ngizalwa umama uThuli wakwaMaduna nobaba uPetros wakaMethula. So namhlanje ngizelwa Umemulo ngakhuliswa. Ngakho ngizothanda ukubonga abazali bami, ngithanda ukubonga umndeni wami wakhabo-mama abakwaMaduna abangixhasile ukuthi ngizobungaza lolu suku olukhulu vele namhlanje njengoba ngimula nje. Ngibonge futhi nabakhabo-baba ngokuthi bezongixhasa bengenzele lo msebenzi omkhulu kangaka. So ngibonga kakhulu nje kuwonke umuntu emndenini wami othe waba khona ngalelanga lanamhlanje. Ngibonga nje inkuliso yabo, umama wangikhulisa ngisukela ngisesemncane till today. So nje ngiyabonga kakhulu. What's special about Umemulo? Ukuthi ubahloniphile abazali futhi you feel honored ngalento leyenzayo. Akusiwo wonke umuntu ofikayo kuMemulo, futhi akusiwo wonke umuntu oyenzelwayo, kanye futhi akusiwo wonke umuntu ogqokayo umhlwehlwe. Lo mintombi ngaqomi ngiyeke Sathi intambo ngibeke emqaleni. KaHlengiwe ukhule eyingane ihlonipha kakhulu. Akagcini ngokuhlonipha kuphela la ekhaya, ukuhlonipha nabantu abadala angabazi. Ufundile, wangena umhlanga, wangena umkhosi wezintombi kusukela emncane eneminyaka ewu-10. Namuhla usuku lwakhe olukhulu. Ngibonga nje ukuthi liphumelele, lube impumelelo enhle kakhulu. Ngibonga izihlobo, abangani, nomphakathi bonke abazihluphile ukuthi bazo-celebrate lelanga nathi. Engifisela kona ngifisela okuhle kodwa engathi angaqhubeka aphumelele ezintweni zakhe zonke azenzayo. Ngiyabonga. Sanibonani, mina ngu-anti yaMinenhle unkosikazi umama uSithole, ngishadile kwaSithole. Ngu-anti kaHlengiwe, baningi-ke nje bonke bayizintombi, uHlengiwe, uMinenhle, owami. Labantwana abasenza sikwiziqhenya, siyaziqhenya kahle kahle ngabo, ukuyiphatha kahle nokuthi bazazi ukuthi bangamaZulu. Umuntu masakwazi ukugcina ubutshitshi bakhe ukhombisa ukuthi imvelaphi yakhe uyayazi. Ngibongela kakhulu umakoti wakithi ngokuthi uyakwazi ukukhulisa nokuthi abantwana bayalalela, abantwana banamhlanje basalaleli nokuthi bamlalele-ke ezibashonelwa na ubaba. Ngibonga kakhulu. Into nje engimfisela yona enhle, angajahi umshado, angajahi ukuthi inkomo zize ekhaya. Cha, mina intombazane ngifuna isebenze, ifunde, isebenze, idonse ukhiye wayo wemoto, idonse ukhiye wayo womuzi. Ngimfisela nje amaphiko amakhulu okundiza aye phambili. Ngibonge nomphakathi osekwanele, usingathile, usibambisene. Siyabonga kakhulu.
Ngiyaqhenya nje namantombazane awu4 ngiyaqhenya kakhulu ngawo kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. KaHlengiwe umntana kadadewethu usisi wami ongilamayo ngilana njengoba ngime njengomalume kuye kuloko akwenzile kithi namhlanje njengomntwana okwazile ukuthi aziphathe kahle kusuka emncane efunda isikole azafikele kulesikhathi ke abane 21 years eziphethe kahle njengomntwana eyintombi. Mina ke ngizalwa kwamaduna emndenini. Mina ngizalwa ubaba umaJarimani Maphiza, uGubevu kaNokhala, uMpongozi, uMandamakhulu, uMwelasi owawela ngesakhe somfundo owayeka ngamayaketha. Wena okaMwelasi, uGubevu uNokhala. Wena Maphiza, uMaphiza ozalwa ushona yena ke ezalwa wawona. Maphiza ke uyena ke ubaba indoda enkonzo. Umlando wethu ke loyo wakaGubevu kaNokhala ke. Sibonga nje intombazane lena esenzele lesiko lomemulo elalenziwa thina ngoba ke ngendabuko sada kweNatal kodwa kokhokho. Ukhokho wethu usuke eNatal eMpungweni wabuya wazokhengena eFree State wafika wagana namzibo unamazibuko ugogo namazibuko nolo. Wafika wahlala khona eFree State ke sagcina ke singabantu abahlala engathi singabeSuthu kodwa singesibo abeSuthu. Kodwa ke sagcina singenile futhi osikweni labeSuthu kugonqa ngesisuthu ke esikweni lakithi kaMaduna. Kodwa namhlanje ke umshana njengoba esibuyisela osikweni lethu lesiZulu lokumula ngesizulu namhlanje sibuyele esukweni lakithi ke lokwemula ngesizulu ke ngoba thina singamaZulu asebebeSuthu. Abantu abayasiphambanisa bathi ngoMaduna thina sibe ngoMaduna singoMaduna singoGubevu singoNokhala. So ke abangayiphambanisa abantu lento lena ke singoZulu thina sibakaZulu. Ngiyabonga kulomsebenzi intombazane namhlanje Hlengiwe mshana. Ngiyabonga namhlanje ukuthi ke usihlanganise siwumndeni ngalendlela yokuziphatha ntombazane. Ngathi ungaqhubeka uNkulunkulu akwandisele ukuphila ezweni zonke izinto zakho mazihambe ngohlelo intombazane. Kama ubongane wakaMethula ubhuti KaHlengiwe. Namhlanje besihlangane ngomemulo wakhe bekunomsebenzi wenzelwa yena umsebenzi. Mina ngithanda like ukubonga ngalendlela aziphathe ngayo. Oziphathe kahle uHlengiwe kwaze wafikelela ukuthi aze ayenzelwe lo mcimbi lo. Ngaloko ngithanda ukuthi ngimbonge and ngimfisela like yonke into ayifisayo aphumelele empilweni. Okuhle la akufisayo kwenzeke. Like ngithanda nokuthi ngibonge nangesupport esitholile naye ayitholile. Ngicabanga ukuthi la khona ujabulile. Ngibonga kakhulu for isupport yenu. Ngiyabonga. Ashiwe
igama lami mina nguMinenhle Nkutha Dlamini. KaHlengiwe usisi wami, she's been my best friend since from sibancane, sikhule siyi-2, sithanda amatshitshi. Sajoyina after we saw ukuthi usisi wami ayemhlangeni, sihlezi sibuka isithombe sakhe sisekamereni lakhe ukuthi siyafuna nathi ukuthi sifike la. And then we grew up together. Mina noKaHlengiwe, we have the same mindset. Sithanda into eyodwa, we speak the same language. Into esiyikhulumayo siyazwana kakhulu nala endlini bayazi. Siyalwelana, siyazwana nje because everything we say and in line esihamba kuyo, it's the same roots. So I'm happy ukuthi uKaHlengiwe umulile. I'm happy ukuthi both of us size safika emaphethelweni ukuthi simule sigqoka umhlophe yokisifiso sethu from the young age, and ngiyajabula namhlanje ukuthi zifezekile ifiso zethu soyi-2. So kubalulekile ukuthi intombazane ibe nomemulo, because if you have the mindset and the idea ukuthi ngifuna ukuba nomemulo, indlela oyiphatha ngayo nendlela ophila ngayo ihlukile, and futhi uyazibheka zonke izinto ozenzayo because you know what you want. You are not forced ukuthi kube nalento leyo. Uwoforce abazali bakho ukuthi ngithengeleni imvunulo, ngithengeleni ukuthi nokuthi. Thenga yona leyo mvunulo lobuhlalo lobo 1.7 ngiyafuna ugqoka ngomemulo wami. So it's a good thing because uyakwazi ukuyigcina izifo ziyahlehla, inhlonipho ithola emphakathini nje ngokuyiphatha ezintombi. The respect we get sina la eKasi, yo, it's priceless. Hey,